Sathi Nkosi size kuleli altar ngantambama. Size kuwe uNkulunkulu okhona. Size kuNkulunkulu othi ezwini lakhe akozeli akalali. Ngamanye amazwi sifike ngesikhathi esiright ngoba sikulo uNkulunkulu ongalali. Imamo sithi yizana wenkosi. Oh Jesus. Sesingene kuyo lendlu yakho. Sesikhona uNkulunkulu kuyo le ndawo. Kade silokusenza ama-appointment nawe ngcwele. Sithi uyeza lelusuku. Sesikhona. Oh Jesus. Angithi sisho njalo bangcwele. Sesikhona bazalwane. Oh Jesus. Sesikhona phambi koNkulunkulu. Ngizonxusa yilowo nalowo ukuthi inhliziyo yakhe ayisondeze kuNkulunkulu. Thank you, Jesus. Asondele kuNkulunkulu ngenhliziyo yakhe yonke. Abantu abazalwane. Oh Jesus. Sesikhona uNkulunkulu. Sesikhona uNkulunkulu. Bese singasho ukuthi sesikhona. Ngaphambi kokuba senze konke simbikele sesikhona. Oh Jesus. Kunini obekusiphazamisa usivimba. Abanye kunezimo ade sibahlalisa phansi. Kodwa sesikhona uNkulunkulu. Engabe sesikhona Nkosi. Ubungahlangabezana yini nathi? Usekhona. Ukhona uNkulunkulu. Sizovula amabhayibheli ethu bazalwane. Philip chapter 4. Izwi lenkosi sifunda la khona uPaul ukhuluma nebandla laseFilipi. Uma ebabhalela lencwadi ekhuluma nabo kunezinto ayithintayo kubo. Uma ekhuluma kubo uthi ngalokho bazalwane bami abathandekayo nabalangazelelwayo intokozo yabo nomqhele wabo. Uthi yimani njalo neqiniso
enkosini. Uma ekhuluma naleli bandla, ukhuluma nalo inhliziyo yakhe inamathele kulabazalwane. Uma ekhuluma nabo kwangathi uthi mina ngiwuPaul, njengoba ngithi yimani niqinile enkosini, ngiyalwazi uhambo endlule kulo. Mina njengoba sengiwuPaul ngeke ngaba uSaul, la khona engike ngahlasela khona ibandla likaNkulunkulu. Ngike ngaba ngumuntu ophikisana nenkolo, ngike ngaba umuntu olwisana noNkulunkulu. Ngakho bazalwane, ngoba seniyibambile lento, salani senima niqinile enkosini, ngoba senize lafika leli vangeli kini, futhi ngithema nilithola, nalithola ngalendlela yokuthi nilifice sekunabantu abalilwele. Nina ngoba selifikile kinina, salani senima niqinile enkosini. Hallelujah. Mina ngiyakwazi ukuhlupha amakhono. Akhuluma umuntu ongayazi into yokulwa nabazalwane. Ngakho bazalwane manini niqinile enkosini. Uma ngibheka nina bandla likaKristu, makakhuluma uPaul uthi ngibuka intokozo yami kini. Uma nginibuka nifana nomqhele wami nawo. Ngakho imani niqinile enkosini. Jesus. Manini niqinile enkosini. uNkulunkulu wami uthi makakhuluma uPaul, uthi ngoba ngiyazi bakhona phakathi kwenu nabakhona la nkonzweni siyakhona, nina bendlini yenkosi nihamba nabo lapha eFilipi, abanye babo abayiqondi lento niyenzayo. Uthi kwangathi bengabatshela nalabo abangayiqondi lento ukuthi nani salani seniqinisela phela enkosini. Kungenzeka sisemthandazweni abanye bethu siyayidawutha lento yomthandazo, bese singasala yini sesiqinisele emthandazweni. Jesus. Uthi pholayo man, salani seniqinisela bazalwane. Ziningi izinto endlule kuzo, kuningi ukhathazeka endlule kukho, salani seniqinisele. Kwangathi uyasho uthi ayi lendlela kade iqaliwe ihanjwa, nabantwana bakwaIsrayeli bathi mabeyihamba kwasehlala ingazi zibe lula, kwaphuma kwabo eGibhithe akuzange kwaba lula. Ngakho nina salani seniqinisele, salani seniqinisele bazalwane. Kunoma ikuphi esenidlule kukho, kunoma iziphi izimo esenike nabhekana nazo, uthi salani seniqinisele. Noma nizwe ukuthi amandla yaphela, noma nizwe ukuthi kuyafika ukudinwa endleleni, noma la kufika khona ukukhathala, salani senibambelela, salani seniqinisele. Nisenhlizweni yami usho njalo uPaul ebusuku. Athi ngicela ukufundela uverse 3. Verse 3. Yebo, ngiyakumusa nawe mana wami oqotho. Yelekelela labo besifazane, lokhu babambisana nami evangelini, kanye noClemente nezinye izisebenzi zami abamagama abo asencwadini yokuphila. Haleluya. Amen. Uthi lekelela mama. Ebandleni ubungalekelela mama. Kunabazalwane obonayo ukuthi amandla sayaphela. Njengoba sisila emthandazweni sizothwalana. Jesus. Kukhona abanamandla saphelayo. Kukhona abezelana sebeyihudula. Kukhona bathena beza kuNkulunkulu bathi masiza kule ndawo angisenawo amandla Nkosi.
kodwa thina lithi iBhayibheli uthi nawe mana ngoba ukhona uthi salusulekelela labesifazane uthi salusubathwana sale nisenithwalana emthandazweni sale sobathwana uthi ngoba ngiyabona wena kwangathi asekhona amandla kuwe sale sowuthwala labanganamandla kwangathi uyabona uphona ukuthi kwangathi ibandleni kukhona abahambayo abavelayo phambi kobuso kaNkulunkulu kodwa khona abasalela ngemuva sale sowubathwana labasele ngemuva musu kuhamba wedwa uthi sale sowubathwana uthi sale sokuthwalela labanye besifazane siyathwalana bazalwane emthandazweni siyathwalana ekukhulekweni la khona amandla phela khona uNkulunkulu uyawabuyisa amandla koyethileyo uwabuyisa emthandazweni uma bekhona mamuzathi bekhuluma eBhayibhelini athi bakhona yini mama besililo mabekhona inkophe zabo zigcwele inyembezi mabalileli bandla likaNkulunkulu bakhona labo mama ngabe ibandla linabo yini singasakhulumi ngebandla lalakhaya sikhuluma ngebandla lasekhaya ezulwini ngabe ibandla linabo yini labo mama abathi mabethandaza bayekela inkinga zakabo kepha bathandazela abanye bathi ngimbonile namhlanje akakazange ukuvuka akasakwazi ukukhuluma ngenxa yezimo ayithwele kungenzeka akasakhona ukukhuluma sekumenza abe nehlazo azizwelele kwazi ukuphumela emphakathini sale Nkosi usuvela nakuye bakhona indaba bomama athi uphona bakhuluma nabo uthi webazalwane wangathi beningayikhohlwa yonke lento enixakileyo uthi wangathi beningayikhohlwa yonke athi thokozani enkosini likhona inibandla belingathokoza enkosini emthandazweni uthi thokozani enkosini njalo njalo uthi ngiyaphinda thokozani liphi ibandla lizothokoza lihlezi noNkulunkulu emthandazweni liphi ibandla lizothokoza noma lingekho kule altar lithi noma lingaphandle lizundumiso iyavuka ngaphakathi intokozo ikhona ngoba lihamba noNkulunkulu wakhe uthi thokozani enkosini uthi njalo njalo thokozani athi thokozani ningakhathazeki ngalutho athi konke lokho kunikhathazayo ningakwenza umthwalo wenu lokho kuletheni kuye uNkulunkulu athi inkalo zenu mazaziwe nguye Jesus thokozani enkosini uthi thokozani noma nibone ukuthi izinto ayivumi noma inyama iphikisana nawe kodwa thokoze enkosini noma uzwa ukuthi amandla yaphela akusavukeki ithandaze kodwa vuka ngenkani uthi thokoza kwami kusemthandazweni ukuthokoza kwami kufihliwe kuNkulunkulu haleluya akekho thokozayo hamba yedwa emhlabeni esiphila kuwo kukho ukuthokoza kepha abathokozile bahamba noNkulunkulu abahlala benentokozo enhlizweni zabo laba bathi noma bahleli ukuvuka indumiso yilabo abahlezi noNkulunkulu abathi noma izimo zingahambi kahle abathi noma bebona ukuthi impilo ayivumi kepha ukuthokoza kwethu kufihliwe kuNkulunkulu athi lapha encwadini yase-Efeso chapter 6 athi hlomani izikhali zokukhona hlomani bazalwane sihloma emthandazweni athi maseniqede konke senikwenze konke athi bese niyahlala nje nimlinde yena hlomani ikhali zokukhona nihlome ikhali zikamoya ikhali zikamoya zisemthandazweni njengoba sikule ndawo sizohloma ikhali bazalwane nguloyo naloyo uphethe isibani nguloyo naloyo uphethe isikhuni sakhe uzothi kwesami isikhuni bekungathi siyavutha kodwa malahla phelile abanye bethu babethi ikhuni ezingasavuthi bazokokhela kule ndawo sizokokhela ikhuni
bazalwane. Wena sakhe isikhundla osiphethe beka ukuthi usiphethe ngayiphi indlela sibaphi usemthandazweni uzosokhela kule ndawo. Sizobokhela ikhulu bazalwane. Ikhulu zethu sizozokhela yilezo zizosenza siphume sikwazi ukuya emphakathini. Abanye bethu izimpi zisihlasela emsebenzini. Uzokwazi ngalesikhulu osisivuthise kule ndawo ukwazi ukuphuma emsebenzini uthi uJesu inkosi. Sizoba sikhulu bazalwane. Ngenzeke sakhe isikhulu osiphethe wena siyavutha. Awuvuthisele noseceleni kwakho. Ngenzeke sakhe isikhulu sivutha amalanga ilelanga. Mina sami sicishile. Zathi intombi ezishumi zihleli zonke zilindele umyeni. Nguloyo naloyo wayethe sakhe isibane si-right, wayethe amalanga futhi akhona. Kodwa wathi masefika umyeni yavele yokuthi isibane sabanye sinamafutha. Kungenzeka sonke sikhona, kepha ibani zethu ayigcwele kahle, kepha ikhulu zethu ayivuthi. Uma kufika isikhathi sokuthi langabe livuthe lomlilo elama livuthi kwenzekani awusakwazi ukubona izinto uNkulunkulu afuna ukukhombisa zona. Ngenkathi bandla lihlangene kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyakwazi ukukhuluma kulo. uNkulunkulu uyakwazi ukumbula izinto zakhe ebandleni elihlangene emthandazweni. Angikhulumi bandla mina elibakhona namhlanje kusasa kekho emthandazweni. Ngisho nabazalwane othi mezwe ukuthi umthandazo athi bekwazi ukuhlala uma sewuhlatshiwe umkhosi. Ngoba lo yakhosi ohlatshilwe uhlatshelwe nami kufunakala nami ngibe khona ngoba ngenkathi ufika ngenzeka ungasholutho uma umbamba omunye ngesandla kube khona into elungayo kulo. Uma ethi uPaul nawe mama wami ngiyazi ukhona ebandleni, ngiyazi ukhona ebandleni, ukhona ebandleni kodwa khona basele emuva. Labo basele emuva salusuba bambambisana. Awuveli wedwa phambi kwesihlalo sokhosi khona basele emuva. Nabo labo bantu uNkulunkulu uyabadinga. Kule ntokozo iphethe uthi uNkulunkulu lathi uPaul ithokozani ngaye enkosini. Yile ntokozo athi bonke nibadinga bethokozini. Thokozani enkosini. Ibandla elinganamthwali lelibandla ethokozile enkosini. Ukuthokoza enkosini kuvela ngezithelo zikamoya. Elithi iBhayibheli ezinye zezithelo zakhona yilokuthi kube nejoy. Lenkathi unejoy ngaphakathi uzokwazi ukuthi ukhone ukuhlala noNkulunkulu. Uzokwazi ukuba nesikhathi sokuhlala phansi ufunda iBhayibheli. Uzokwazi ukuba nesikhathi sokuhlala phansi uthandaze. Futhi uNkulunkulu uzokulekelela kuleso sikhathi ukwazi ukulalela izinto uNkulunkulu afuna ukuzisho kuwe. Ngenkathi uhlala noNkulunkulu. Sihlala noNkulunkulu emthandazweni. Kuningi kufikile kuyasiphazamisa endleleni. Uthi kodwa thokozani enkosini. Uthi noma zingaba khona izinto eziphazamisayo. Athi noma inkonti ingaqibi endleleni. Athi noma ilingo zingafika. Kodwa uma sihlezi sibuye. Athi uma ethi emeshezweni lakhe athi ohlala kimi nami ngihlale kuye. Uthi uyothela lezi ithelo. Kodwa bazalwane ohlala kuNkulunkulu noNkulunkulu ahlale kuye. Kunezinto azoyithela lo mzalwane. Kodwa lona wahlezi kuNkulunkulu maye ukhona ukhala nokugedla kwamazinyo. Ngoba izimo zimlandela imihla ngemihla. Ezinye zazo akuzona lezi ezidedela uNkulunkulu. Ngoba lithi iBhayibheli noNkulunkulu uyakuyekela ukuthi bekhona okuba khona kuyini
ngokuwena. Kungesikhona ukuthi ufuna ukubulala, kepha ezokuqondisa endleleni. Ezinye zazo ezokhazimulisa yena uNkulunkulu, ezinye zazo ezokukhulisa wena endleleni. Sisendleleni yokukholwa abazalwane. Thokozani pho. Kwangathi ngoba sisemthandazweni besingaba ngabathokozile. Nguloyo naloyo enhlizweni yakhe kuvuka intokozo ukuthi uNkulunkulu ukuthokoza kwami kuhleli kuwe. Noma ngingabona kwenzakalani empilweni wena kodwa uNkulunkulu ophethe ukuthokoza kwami. uNkulunkulu ophethe injabulo yethu. Sengiyacela Nkosi kuba ngiphiwe lamandla ngidinga kuba asikwazi ukwenza lutho uNkulunkulu engethona. Asikwazi ukwenza lutho uma injabulo yethu ingekho. Yena uthi uphethe injabulo yethu, uthi unguye onenjabulo yethu. Awusengiyacela Nkosi ke sengiyacela singangiphiwa lo abantwana bakaNkulunkulu bewela ulwandle olubomvu. Bathi uma bebona impi bahlasela, bathi uma bebona impi iza ngakubo. Lithi iBhayibheli wayetha uMoses, siyaluwela lolwandle ngoba useshilo uNkulunkulu. Kodwa bona ngenkathi uMoses bahola ebheke phambili, lithi iBhayibheli baphenduka babheke emuva. Ngenkathi bebheke emuva babona impi ebalandelayo, bakhohlwa yizwi elithe sibheke phambili siye eKhenani. Njengoba silamthandazweni, asiqapheleni ukuthi asibhekile emuva. Emuva ikhona impi yasilandela, kodwa izwi lithe siye eKhenani. Uma sibheke eKhenani asilandele osolayo.
uyalazi Kenani esiyakulo. Noma zinoma khona ilingo ezosibhibezela endleleni uyalazi Kenani. Hallelujah. Uma thithokozani enkosini njalo uyalazi Kenani ukuthi Kenani esiyakulo ilapho uphila eKenani ukhona amadophini. Hallelujah. Akhona amandla eKenani. Jesus. Kuthiwa simlandele. Hallelujah. Lithe izwi lenkosi uthe umekhuluma nabantwana bakwa-Israyeli wathi uMoses uzoshaya amanzi kuzovuleka indlela bese liyahamba. Umoya ongcwele usefikile useqalile ushaya indlela iyavuleka indlela njengamanje. Bangafuna ukuhamba nomoya ongcwele bakhele nomoya ongcwele emthandazweni seyisikhathi. Uthe shaya indlela umoya ongcwele ukhona. Nguye umnikazi wale ndlela. Unikezwe yena i-direction eyokuthi masifika la mthandazweni kuzokwenzakalani. Masaqalile umoya ongcwele ukwenza wakho umsebenzi okwethu ukulandela umoya ongcwele. Okwethu ukulandela umoya ongcwele. Lithi iBhayibheli bakhala bathi Mose ubonile lempo esilandelayo. Bathi Mose ubuyibonile lempo esilandelayo. Wathi uMose mina bengizwe into eyodwa eyokuthi mina ngizoshaya amanzi kuzovuleka indlela sizohamba siye ngaphesheya. uNkulunkulu usho lokho ngenkathi usukuze emthandazweni. Uthe wena uma ufika emthandazweni uzofika uwelele ngaphesheya. Wena ngaphesheya yilabo kulinde khona kwakho. Awakho zocela emthandazweni lathi ungakhathazeki ngakho ukulindile ngaphesheya. Wena ukulindile ngaphesheya. Ungamangaliswa ulwandle, ungamangaliswa izitha, ungamangaliswa ngabakulandelayo. Lapha ngaphesheya ukhona ukulindile. Kodwa ukulindile emthandazweni ngaphesheya khona ukulindile. Labavukela ulwandle bekhamba naye uJesu. Lithi iBhayibheli wayekhona emkhunjini. Lithi futhi ngenkathi esemkhunjini wayeshila into eyodwa wathi siya ngaphesheya. Akashoyo ukuthi uhambo lwethu luzophelela olwandle. Wathi siya ngaphesheya. Lithi iBhayibheli walala ngoba wayeshila wathi siya ngaphesheya. Angazi wena ngenkathi uqala uyithola iposti itheni kuwe. Mina ithe kimi siya ngaphesheya. Yathi thokoza phela. Yathi thokoza nje phela Nkosini. Ungabisana konke thokoza phela siya ngaphesheya losiyabona. Kunemthandazo yeminyaka ngiyithandaza wathi ulindile ngaphesheya. Okwabo ukulandela umoya ongcwele. Hallelujah. Angazi thina silandela ubaba kodwa umoya ongcwele usilindile. Ukhona ukuzosihola. Khona ukuzohola nomthandazo. Khona umnikazi womthandazo. Safikile umnikazi womthandazo uzohola umthandazo wakhe. Izinto zakho zikulinde ngaphesheya. Abantwana abathandazelayo iminyaka neminyaka indaba yabo ilungisiwe ukuthi ihlezi ngaphesheya kwalolwandle oluhambayo. Yebo lolwandle lunamagagasi. Akhona amagagasi bazalwane. Uyalibona leli gagasi obhekene nalo yilo leli likubekela. Bazalwane ayingoba silana sithi kunjani abanye bethu bazothi Nkosi sizothi kuyikho baba. Kukhona abazosho njalo abazoconfirma kuNkulunkulu ngoba lithi izwi lakhe esifunde khona lithi abanye siletha ngokunxusa nokucela nokubonga. Abanye bazothi Nkosi kuyikho. Hallelujah. Khona bazoconfirma. Khona abanye bathi Nkosi sizonxusa kule yanto esasicelile. Khona bazothi Nkosi sizonxusa. Kukhona esasicelile sizonxusa kukho ukuthi Nkosi kuseyikho lokho esasicelile. Abanye bethu bazothi Nkosi sizocela. Amagagasi akhona endleleni. Kwangathi Nkosi ubungahamba nathi. Akhona
umkhankasi. Jesus. Akhona abazalwane Hallelujah. uthele nathokozane enkosini. Amen. Uthi thokozane. Nalazi ivukile ngokhona endleleni thokozane. Hallelujah. Nala kuvuka khona ukuhlaselwa thokozane. Jesus. Nala khona usathane evusa okukumisayo phambi kobuso bakho okuqeda amandla omthandazo thokoza. Jesus. Ilokho akushilo uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Uthi nje thokozane. Thokozane enkosini. Uthi uphola injabulo yeni kuNkulunkulu. Uthi noma lokho kunikhathazayo ningabe nisakhathazeka ngalutho. Lokho kukhathaza umphefumulo wakho njengoba usemthandazweni. Angasakhathazi.